Yiliphi artist la ngaphandle ofisa ukudibana nalo, futhi kanjani ungadibana nalo, kanjani? Yabo, inkinga lo bengimthanda. Sengimkwatisela ukuthi kuthiwa nawe seyi-satanist. Ubani? Ngimthanda lokho. Bengithanda uJohn Legend. Oh, ubani lona? Angimazi John Legend, awungithatha. Ingoma yakhe lethi ene. Ayisha, khuphuka. Manje thini, Nkosi yami, ingoma yakhe le ngiyithandayo? uJohn Legend. Ngizoke ngimbheka. Uzokumbheka, ingoma yakhe ithini manje, Nkosi yami? Udabuka? Angazi ukuthi kephi country, kodwa akayena la e-South Africa, kanti wase-America, if I'm not mistaken. Thini ingoma yakhe? Ngizoyikhumbula. Ngizoyikhumbula. Ya, ngizobe ngijimse. La ekhaya ubani osafisa ukudibana naye? Oh, ne-Boyz II Men. Boyz II Men. Ngiyithanda futhi. Uyafisa ukudibana naye? Ngiyafuna ukudibana naye. Nkosi yami. Ngazi ukuthi kanjani.